Isiqalile ingqungquthela yeANC eGauteng, eBenoni, eMpumalanga yeGoli. Isikhundla esibhekwe kakhulu kulengqungquthela esikahlalo weqembu esifundazweni nesibhekeke ukuba sibangwe nguLebogang Maile kanye noPanyaza Lesufi. Intatheli yezindaba zombusazwe la SABC usamukelo Maseko selokhu inganisela lapho kuzohlala khona lengqungquthela. Sixhumana nayo ke ebukhoma. Sikwamukele samukelo endabeni zakusihlwa nje. Ebantwini abaningi obulokhu uxoxisana nabo ngaphambi kwalengqungquthela ubumbano lweqembu nokuqiniswa kweseka kwalo eGauteng ikhona okumqoka. Kunjalo mnomzana uCalvin, abaholi beANC kanye namalunga aqhamuka emagatsheni athunyiwe ukuthi azoba ingxenye yalengqungquthela athi ubumbano bayo lenhlangano bubaluleke kakhulu. Ingakho sesizwile nje manje ukuthi kunezingxoxo ezikhona phakathi kukakhe uLebogang Maile kanye nomnomzana uPanyaza Lesufi ukuthi bakhe uhlu olulodwa olubumbene ukuthi abaholi abakhona besifundazwe okwamanje bebuyele umcini mafa wesifundazwe uPaxton abuyele esikhundleni sakhe, unobhala wesifundazwe uJacob Khawe abuyele kanye nosekela nobhala uNomantu abuyele. La kuzoba khona noshintsho, kuzoba yihhovisi lakhe uhlalo wesifundazwe lapho bathi kulezi ingxoxo ezikhona bathi uPanyaza Lesufi akube uyena uhlalo wesifundazwe uLebogang Maile abe isekela lakhe. Lokhu bathi kuzodala ubumbano esifundazweni mase umncintiswano wezikhundla ube khona kulabo abanye abazongena njengaphecelezi ngesingisi beba ama additional members aso isigungu esiphezulu sesifundazwe. Asike silalele naye uhlalo kazwelonke weANC uGodemantashe ekhuluma kabanzi ngalomncintiswano okhona ethi ohlulwayo phakathi kaPanyaza Lesufi kanye uLebogang Maile angabi mubi abe nomona komunye athatha lengqungquthela ayise enkantolo akahambe ephambili afike amhage omunye kuboniswane ukuthi akuyona impi lena yokuncintiswana ngezikhundla phakathi kweANC. Asike simlalele umnumzane Mantashe ohlalo kazwelonke weANC. Those who are going to contest, I want to give you an advice. I've been contesting almost all my life. Now contest and you lose the election. It is a good case to go up the stage. Contest. Demonstrate to the delegates that you were not at war, you were contesting. Usiyana ke uhlalo kazwelonke weANC uGodemantashe etshengisa ukuthi laba abancintisana ngalezi ikhundla zayo iANC yokuba uhlalo wesifundazwe abahambe estage betshengise ubumbano olukhona ngaphakathi kwenhlangano ebusayo. Uphinde ukhumbule ingqungquthela yesifunda yase ekuruleni uhlalo wesifundazwe ophumayo uDavid Makhura wayechaza engazi ukuthi iwar zone phecelezi echaza ukuthi engazi ukuthi isempini akutshengisa ukuthi umhlangano wenhlangano ebusayo lena etshengisa ukuthi kuzobhungwa kabanzi ngeenkinga zabantu abantulayo kakhulukazi nangomnotho walesi sifundazwe esiyisona esikhulukazi eningizimu Afrika. Uhlalo ophumayo ke futhi uDavid Makhura ukhulumile ngaphakathi kwenhlangano ingqungquthela eyivula lapho kade ethula khona ipolitical report ebheka isimo sezepolitiki, isimo somnotho kanye nesimo sahulumeni. Ingqungquthela ifika ngesikhathi lapho iANC ihlulekile ukwina bonke omasipala abayi7 abakhona lana kwisifundazwe saseGauteng.